Sanibingelela nonke emakhaya ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli with your girl uLungsta namhlanje. Namhlanje sihamba nodadewethu osunemfihlo afisa ukuyidalula. Sawona? Yebo, sawona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya masiyasho uqhamuka kuphi. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Mina ngiqhamuka kwaMashu kwa-L. Esinqanqaweni. Esinqanqaweni. Isinqanqa usibekwa yini lapha namhlanje? Hey, inkinga kunemfihlo engizoconfessa ngayo. Engangihleli kahle futhi angiphathekile kahle. Okay. Ingakho ngikhetha ukuthi ngize la ekhaya. Ngizoconfess ukuze ngikwazi ukucela uxolo nodadewethu. Okay, so imfihlo uzoyikhipha kudadewenu? Yebo kunjalo. Okay, imfihlo imayelana nani ngasuthathe nje usibeke? Ekhaya udadewethu omncane izinto zakhe ziyaphumelela. Okay. Futhi kakhulu. Mina ngimdala. Izinto zami nje zihlangahlangene akuyeki phambili. Ephumelela ingane yakhe futhi nayo futhi successful empilweni. Ezama ziphumeleli zidlidakamizwa. So ngingafikelwa umona. Okay. Ngibone zami izingane zidlidakamizwa. Ekadadewethu iyaphumelela. Ngase ngifikelwa ukuthi yini ngingayifaki kadadewethu idakamizwa lezi ezibizwa ngokuthi ihunga ukuze nayo ifane nezingane zami. Okay, so ake siphindele emuva kancane. Ngoba uthi udadewenu ngokuthi mhlawumbe uzalo baba wakho noma uzalo mama wakho kuphela noma udadewenu ngoba akaZulu wonke umuntu mayizalwe ekhaya sithi udadewethu noma umfowethu. Udadewethu sizalwa umama oyedwa kodwa sihlukene ngokobaba. Nihlukene ngabo baba. Yeah. So ingane yakhe ngobuthi uzowayifaka idakamizwa uyithole phi access? Ngiye ngahamba njoba wazi ukuthi idakamizwa zigcwele zisabalele yonke indawo. Ngafuna la engayithola khona kalula. Kulula ukuthola idakamizwa esikhatsini samanje njengoba zigcwele yonke indawo. So ngiye ngahamba ngatholana nomunye umnomzana okuyena impela ozithengisayo. Okay. Kuyena ke angikhombisanga ukuthi kukhona engifuna ukwenza okungalungile. Ngifike kuyena ngoba ingane zami ziyazi ukuthi zidlidakamizwa. Ngazithenga kwangathi ngithengela enye yamadodana ami. Ngazithola kalula kanjalo. Sure. Okay, so manje ke usufakela ingane yakhe kadade wakho. Uyifakele kanjani? Khona umthumelile noma unomfakelile? Umfakela kuphi? Cha, ngibone kukuhle kube yimina engizoyifakela ngoba iyangithanda futhi ngithembile. Nanokuthi ngabona ukuthi uma ngingathumela umuntu uzosuke angenzi ngendlela okufanele enze ngayo. Nongenze ukuthi egcineni uzogcina elikhiphile iqiniso ukuthi ngamthuma ukuthi enze ukuthi. So ngabona kungcono ukuthi ngizenzele mina. Ukuzenzela kwakho ukwenza kanjani? Like ngifuna ukunderstand ukuthi wakwenza kanjani. Kwabalula. Kunento abayibhemayo abathi i-hubble bubble mabejabulile beholile benemali. So ngibe umamkhulu onomusa ngalelo langa. Kwayimina engimxhumela lezi zinto naleli lahle bake balifaka phezulu la elilayithwayo. Ngivuvuzele khona ke nalento abayifaka enuka kamnandi nephunga. So ngalayitha ke ngibese ngimbiza ukuthi nazi izinto zakhe sengiyilungisile. Wajabula kakhulu wathi kanti mamkhulu uyakwazi ukwenza lezi zinto. Elami ke laselithi ngiye ngibone phela masenihleli nabangani beni nixhuma lento niyifaka. So ngithe ukuthi ngikusurprise mntakadadewethu. Hayi wabhema. Yamngena ke nje kanjalo. Sure. So manje wena uzizwa kanjani ngoba phela umama enganeni
uyenza into kanjena and uyayibona iyajabula uyenzela into enhle. Uzizwa kanjani and manje isasa layo selinjani? Usenjani ingane? Kubhlungu kumina. Unembezi uyangidla. Mangibona ingane kadadewethu isinje ngenxa yami. So manje awujabuli uma uyibona ukuthi sifana nezakhe ingane? Akubhlungu, akumnandi kumina, kubhlungu kakhulu ngoba inje isandla sami. Okay, ngoba uthi uzoconfessa kudadewenu. Uya understand ukuthi mhlawumbe angakubophisa. Uya understand ukuthi uzolahlela umndeni. Uya understand ukuthi nomndeni wakho uqhubela lakhe abazali nezihlobo ngeke basakubheka ngendlela right. Noma ngenza noma yini ngoba isazela siyangidla. Vele ngifanele ukuboshwa. Ingane yona uzothini kuyona masizwa lokho? Ngiyazi ukuthi izophatheka kabi. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi izongithethelela. Nezwela ke babukele emakhaya. Le ngathi ithanda ubanzima kakhulu ngoba ke nasibona umzali la ibulala ikusasa lengane. Bathi ke sizomthinta udadewenu simtshela ngalolu daba sizwe ukuthi uthini. Ngijabula kakhulu. Okay, cha simfonele. Sorry ukukhuluma naye. Sawubona sisi njani? Yes, njani. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar waka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Yeah, singakhuluma. Okay, ngikufonela kuhlelo lethu elithi ke nasikhipha izimfihlo. La e-studio ngihleli nodadewenu othi usacela ukukhuluma nawe. Okay, ngingene ngamletha. Okay, ngicela ngibambele. Ngibambele kanje. Sawona dadewethu. Ngiyaphila. Ngaze ngajabula ngosiyami ufanele wenze. Izinto ezongithela yona mntanami. Cha, ngithi dadewethu angizokhuluma iqiniso. Ngize la kwakhipha imfihlo ukuze ngizokhuluma into engidlayo ngaphakathi. Lalela mntanami. Ukuthi njengoba ubona umfana wakho enje kungenxa yami mntakama. Kanjani ngane yami sokukhala nje kwenzenjani awukhulume kahle uhlise nokukhala ndizwe kahle ukuthi ngabe uthi ngoba njengoba ukhala nje angisezwa na kahle. Ngisho ukuthi njengoba ingane yakho idla idakamizwa kungenxa yami. Wafakelwa yimina. Uthi hayi kahle kahle mntana thole yadlala. Hayi thole yadlala awuphuze nje mhlawumbe ngenza ukuthi uyaphuza. Mhlawumbe mina ngingazi. Ngicela uxolo mntakama, ngicela uxolo. Uxolo. Benjani ngoba wangigqiba. Angisakwazi ukuthi ngikubize ngithi ngane yami wangigqiba ngiphila wangibulala. Impilo lenjalo ngivulela impilo lengane yonke. Philile ngane yami. Kanti ngibheka abangani bayo ngibheka abantu kanti uthakathi upendlini umpula sendlini. Sithi ngambuthemba kanga kubo bonke abantu. Kubo bonke abantu banyakwethu. Ngicela uxolo. Ngicela uxolo noma ungenza noma yini mntakama, ngicela ungixolele. Hayi yabona le ingaphezulu kwakho. Ngiyacela. Ngikwenze noma yini. Ukhona ophezulu bonke. Ngiyacela dadewethu. Awena ngangone ngani. Yini engangona ngayo iswami. Awuyeke ukuthi yini le njalo nangenze wena uzungulane ungqiba ngiphila ubulala isofa lengane ifile lengane ifile uyibulele ihamba uyibulele ibamba ingane yami iviza kahle ngisho esikoleni ezifutheni nokuhlala yami ngikhala ingikhala ingane nje emgwaqeni kanti mina ngilokhu ubheka abantu eceleni abangani
nongenza nje awunganyawethu angeke Ngicela uxolo. ukuthi kungiphi isikhathi angakakwazi ayikho into engayikhuluma nawe kanjengamanje nje and ngizocela ukuvala ifoni Ngiyacela angifisi ngisho ukukubona yabona nangalawo wamamehlo ithi phakathi kwami nawe uphelile kodwa khona lisho ngiyanquma ukuthi angisophile ukuthi angisophile ukuthi ijazi Awukhomisa. ngiyacela ngiphi isikhathi Sawubona sisi. ayikho yabona manje nje angisafisi ngisho ukukhuluma nawe Sawubona sisi. Sisi? angizi ukubopha ukhona uNkulunkulu Sisi? angizi ukubopha Hello. yebo sis Ulungista lo ukhulumayo manje. yebo ngiyaxolisa sis Ayi, ngizwa njengamanje ikhanda lami liphithene No, ngiyezula ukuthi liphezulu kakhulu kodwa ngisacela wehlisa umoya kwamanje. Cela ukwazi ubudlelwane bakho nosisi wakho kuzokwenzakalani, uzombophisa noma nizoyisolve lento as a family. kukhulu ngalendlela le ngangokuthi mina umama washiya sibancane umama mina ngimazi wangishiya ngimncane kakhulu mina ngikhule ngazi ukuthi umama nguyise wami kodwa kuhamba isikhathi ngeze ukuthi hayi ekukhuleni kwami usisi wami ngoba ungenzisa wami ongikhulisa wangezela yonke into bekukhulu ngalendlela exakile ngangokuthi usisi wami mina bekangengisho ukuthi ngingamfuna ukushela kodwa lento angizela namhlanje hayi angazi uphele nasozwanini So manje indodana yakho uzolitshela ngalolu daba. Angeke akufanele ukuthi senze izinto kusasa sizoyisola ngazo ungavulelula kali bami angikwazi ukumtshela umntwana ngoba manje ngimtshela umntwana lolu daba lolu ngizoba nenkinga ngokuthi mina sengi-right sengitholile ngoba kuzodlula sengitholile mhlawumbe ingane yona ungadluli kuyona mhlawumbe kuzobonakala okuningi kuze kuthutheke igazi yabonga into ebingazimisela angizukumtshela umntwana into ezophela phakathi kwethu kodwa nje yena ngikazini bandla ngicela ukuthi nje futhi ungabaphambi letho nala uthingeni sikhulume naye. Okay. I know ayikho inkinga siyakuzwa kakhulu. Siyabonga futhi ukuthi ukwazile ukubamba i-call yethu ukwazi ukukhuluma. Another thing so Black Life wazi ukuthi ke unayo support yethu ingane masidinga rehab ungasithinta nje ukuthi sikwazi ukuyisiza silokhu silungisa impilo yayo. Okay. Ngizobenza njalo kodwa nje idadewethu ngakafika naye yena ngisho ukuthi ngemina ngakuzodlula ngifuna ukuthola nje. Okay. Angazi ukuthi into yami. Okay. No siyabonga. Okay then. All right. Okay. Bye bye. Bye bye. Uzizwa kanjani? ngizizwa ngingcono kakhulu ngoba bekungidla ngaphakathi sengikukhulumile nodadewethu. Singasho ukuthi lento yenzile umona. Singasho kanjalo. So kumuntu osekhaya ohleli lapha nobukayo obulawa umona ungathini kuyena? Nina ekhaya engingakusho ukuthi umona ubuyiseli. Umona iwona ovimba izinto zakho. Lento othi uyayifuna akuyona yakho ubungaphiwanga yona. Njengoba sizaliwe izabelo zethu azifani. Ukuthi ngifuna impumelelo yomntwana kadadewethu kunalokho ngidliwe unembeza and uyangidla impilo yami yonke. Yeah. Neyizela ke babukele emakhaya umona ubuyiseli namhlanje umama ubulala ikusasa lengane yakhe ngenxa yomona. So nawe lapha ekhaya mawubona ukuthi unomona kangako ngcono uthola usizo ungazubulela ikusasa lengane ngoba ingane bimthanda imthemba futhi. So Black Life TV sithi sikhipha imfihlo siyabonga kakhulu ukuthi ke nibe nathi namhlanje. Please don't forget to like, share and subscribe. Sinithanda kakhulu.